Anginawo umsindo nginolaka. Ulinakekele iso lami liyakhetha. Ngiphithene angazi noma ukudideka noma ukulimala. Luyangixhopha unyembezi kepha ukulikhipha kusho isililo ngakho-ke ngiyindoda anginokukhala sengife izihlandla eziningi ngaphakathi. Nanguya nomoya wami wemuka nezikhukhula kanjalo nethemba lami lokuphila ligwiliza ngomfutho. Kujijene amaqaphelo inxemu indlela yokubona. Ubani ozovuna uma ngizitshala? Komegelekeqe emqondweni kanjalo nasemaphaketheni. Nginesono ngokuzigweba ngecala lokuzithanda kancane. Ngidliwa unembeza ngomshophi wokuzigqilaza mawala ihlombe. Ngikhuzwa njalo ngokuzithela amakhahlambane. Kuba ukusithela nje kwenhlamvu ngithole ithuba lokuzibeka icala. Ubani ozovuna uma ngizitshala futhi? Ngisigeja kakhulu isikhonkosi. Sengizophinda futhi ngidlale ucabhayane ngamehlo. Ngoba noma ngidansa ngiyabhodla. Umjuluko ungumkomelo wokuphola. Kungumqansa oqongile ukufinyelela kulokho kwakuyiphupho lokuqala mina sengihlala ngifisa. Ngihlala ngikhomba kodwa uma sekungelami ithuba ngiyaqasha ngizifise ngize ngifinyelele phansi ngiphinde ngizitshale. Sivuliwe esikhungo esidayisa ngovalo. Ngikuthenga mawala ukusaba ngiyivala. Hey wena. Ngikhuluphaliswa ukudla isithupha. Umzimba wami umila upupuza. Ukuphazima nje kweso umkantsha wami usuhleli obala aphi amathambo ami.